ngekhethe inkosi uNyusi lwezulu. Ngiyabonga bangcwele nami ukuba la njengoba sonke silana kube intando kaShembe. Amen. Ngiyasebenza kuShembe ngoba uhambe siqoqa esivuselela eindaweni ezehlukene ukuthi awuhambe wena umNazaretha usuku lokuba uye ethempelini. Amen. Ngiyabonga abantwana benkosi. Namhlanje ke usuku lweSabatha. Lolu suku kuthiwa silugcine lube ngcwele. Singaloni iSabatha. Liyonakala ke bangcwele iSabatha. Ngeyintwana eningana nje mhlambe ezinganakekile. Tuke sekona ke. Asikudli nokudla okuphekwe namhlanje. Makubekiwe nje ukuthi sekuyabanda hayi asikudli ngoba kudlula emlilweni. Fanele bakwazi ke lokho abangcwele. Lemithetho sinikele ukuthi sivuselele kwabaningi. Amen. Noma uthi ufika komunye uthole sekuyimbedu mehlwana ungasazi ukuthi yena kanti wayetshelwe kuphi. Akazenzi womubi sinommangaleli bangcwele. Osonisayo aphinde akulandela ufuna ukubona ukuthi ezulwini bawuthethelela kanjani na ngoba wephula umthetho othize. Uyazi ukuthi wephula umthetho. Amen. Ngosuku lweSabatha sivuka silunge siye enkonzweni asenze lutho olunye. Yikho lokwathi singapheki singathezi neinkoni senze lutho olunye asiwashe asenze lutho ngoba silungiselela lolu suku. Amen. Ngifuna ukuvula isihlabelelo 53 sona especially ngesandla sami siyangiphelisa. Hambisani lezi zindaba abazi
mayingikhethe inkosi unyazi lwezulu. Amen. Cha bantwana benkosi, njengoba silana nginethemba lokuthi njengoba ngomile nami ngimomele umsindisi nawe kunjalo kuwe. Amen. Ngoba thina savela kuNkulunkulu silindelwe ngale ukuthi sifike sise njengoba sasisuke ngale. Amen. Ngenxa yomhlaba uyasingcolisa, uShembe uyasithanda abantwana benkosi. Amen. Ngoba yena uwadela ubukhosi basezulwini weza emhlabeni efuna mina nawe. Angazi zindlalisuthu nizothini mangikhuluma kanje, kodwa ngoba u-23 asubambe ndawonye ngicabanga ukuthi kungifanele nje ukuthi ngikhulume. Niyabona abafowethu ezulwini amanga waqanjwa, nikona abangcwele awaqanjwa nje amanga ezulwini, kodwa inhliziyo zethu thina zisasiqambisa manga, noma mina saqambisa manga inhliziyo yami. Amen. Niyazi bantwana benkosi, ake ngikusho lokho, uShembe akalali uyasebenza. Hayibo Nkosi, uyazi ukuthi mina uShembe wangithatulula le thumela insizwa nje phakeme, iyafika le nsizwa itasana uma sihamba nale nsizwa sehlela othuke indawo evulekile, namanzi angababikho angabonanga ngalela lapho, bese bonke abantu ababehlezi njengani kanje bajabule, bonke bajabulela ukubona le nsizwa. Isithi ke le nsizwa, hayi ningaqali nijabule, njengoba ningibona lana sazohlola lo muntu ukuthi uzofika ngempela yini ezulwini. Wemadoda, angazi ngizothi ngithini. Mhlawumbe abanye bazongithanda, abanye bazongizonda. Ithi le nsizwa kini isithatha nje iplanga elide elingafika lapha, isithi mina thatha nanti iplanga, ngiyakuhlola ngalo leli planga, khwela kulona vela limisa nje, yalithi nje akufakiwe emgodini, yalithi. Ithi le nsizwa khwela ngalo leli planga, iyaphezulu. Hawu, angikwazi lo, ngikhwela ngaleli planga, khwela ngaleli planga. Hayi nangaphela ngingabe ngisalonga imibuzo eminingi, ngoba phela ngimazi ukuthi ufuna ukuthini lo muntu. Ngikhwele ngaleli planga, ndivume ngikhwele ngalibe nezimpande konke. Mina bengithi ngizothi mangithi liwe leli planga, lutho kaliwe, lide leli planga. Iplanga lingafika lapha phezulu la kunembaxa khona. Uthi lo muntu ma usuphezulu lapha wofika ushonisa isandla ngapha, ikhona into ozobambelela kuyona lapha. Nangempela ngikhuphuke akubona abantu nibancane kabi nini. Labantu bakhuza ingcwele, bathi ingcwele uyasabela. Ukhona kanti oyedwa ozongena sehlulekile thina. Ewe Manazaretha, kunzima ukuyezulini. Ngikhuphuka ngithi mangilapha ngifune lento, wathi izovela into ozobambelela kuyona. Hayi mama, ayiveli lento. Bese
ngikhuluma ngilapha ngithi hayi ngiyehluleka ayikho wato ayikho into esiyenza ngase ngibuye ngithe ngibuya sengehla lapha yana isililo esasikhona sabo bonke laba bantu bebekhuziwe bejabula ukuthi kanti ezulwini ukhona oyedwa ongenayo bakhala kwayisimanga uthi ke madoda lo muntu uthi ayikho into engizoyenza kusho ukuthi wehlulekile kodwa wehlulwe yinansi ngane ngithi ngiyibheka le ntombazane angiyazi bese ngicabanga izingane zami zamantombazane ngibuke ngibhekisisa hayi eyami le ngane ukuthi nje sikhulile awuyona ngane ngikhiphe ezulwini lena sengiyakongena yo weba ngcwele ngabe kasikhulumi masingakhulumi ngokuthi la sihamba khona kasibheke ukuthi sihamba kanjani uma umNazaretha akusuke kungafanele ukuthi ubheke ukuthi waziwa ubani la ubani ongibonayo ongazi ukuthi ngiyinazaretha cha umNazaretha yima uthi mpo nikhona abantwana lo muntu wenzani madoda ungikhumbuza isono sakudala asiboli isono ngoba ngifuna ukunitshela madoda nomama ngokunjalo izingane sisehomele la bathi ngolimi namhlanje amaphala ingane zethu lezi sisayibona ngoba ingcole kakhulu lezi ngane ayizange iqoqwa abazali bazo bazohlala nazo ngoba babengazi ukuthi benzani ikho-ke lokhu kuthiwa ma uyiNazaretha musuke uyifake ey'ntweni zonke nikhona abangcwele azongizonda abantu bazothi uthini lo muntu lalelani wemadoda indlela ezulwini ayilula iyesindi yesabela isibhaxu singene endodeni singene kwinkosikazi singene endodeni singene kwinkosikazi ngoba kufanele ukuthi siqonde sithi thwi uthi uNzimande ngehluleka weshezi ngibona ngazuthi wena uyinaki le ndaba ithi mina nginakile Nzimande ngizonze njani mfowethu uthi elalela mina ngajika khona ezulwini ngehluleka ukuba ingilozi ngoba kwathi wangishumayela ngoba ngizange ngitshela abantu ukuthi abafundi ukuthethelelana abantu abathethelele awuyisiyele umshumayeli ma ungafundisanga abantu ngokuthethelela ukuthethelela kuhlala enhliziyweni nikhona abantwana ningixolele uma ngikhuluma kabi angifuni ukujabulisa nina kodwa ngifuna ukujabulisa inkosi yami engilethela amen ngifuna ukujabulisa inkosi yami nawe lwela ukujabulisa inkosi yakho ngokuzizila izinto zalelizwe ezibambezelayo uzizile uzuzile namafashion uyazi amafashion ahlale vela khona amafashion kaSathane manje obona la mafashion kaSathane akuwona amafashion asezulwini lawa lutho akaSathane ngiyanitshela ke bantwana benkosi
Ukuthi ezulwini mangithiwa ukuthi ezulwini kukhulunywa ngemkhuba esibambezelayo. Nawe wazi umkhuba wakho uthandazele Nkosi. Inomkhubo nje mina ongavunyiwe uthi wangiyeke namanga lawo. Uyadala ukuthi ube namanga angakhawuka. Awazi usathana ukukathisile konzokwaliwe izulwini. Bakhona abangcwele. Uyazi ushembe uyisimanga mangithi akalali. Uthi ushembe ngeke ufike manje ezulwini wena nale ngane. Ungazange uyihlawule. Wazane naye uyibuyisele ekhaya. Nikhona abangcwele? Nongixolela bafowethu ngiyazi ukuthi ukhona okubahlaba kakhulu abanye. Kodwa cha ngithi njengamaNazaretha thina njengoba samaNazaretha la sifuze ubuNazaretha obusezulwini. Uma ukhuluma amanga, uma unenkani, uma unenzondo, ufuze manga amaNazaretha. Ngoba lokhu ubuNazaretha obasezulwini kwathiwa singamaNazaretha nje ukuze sifuze lo babuNazaretha obusezulwini sikwazi ukungena khona. Angafundela elinye iphephabhuku lapha nebuhleni lithi ubaba wayesezohamba emhlabeni esezohamba. Uma ehamba wathi uhlola indlela akazohamba ngayo ma eyofika emfuleni uthola amaNazaretha agcwele. AmaNazaretha akade ahamba akafika ezulwini abanjwe izinto webangcwele. Nikhona? Abanjwe izinto abesaba ukuzivuma. Kanti umkhokheli ubekelweni, umshumayeli ubekelweni. Umshumayeli khona into engiphethe kabi angisiza ukuthandazisa. Hawu yini na ubeke ngiyakuzwa asikuqe sithandaze ngoba nama ngiyena umehluleli kule ndaba. Sicela uNkulunkulu ukuthi akusize ngoba uyasivuma. Ikhona abangcwele. Manje abanye bayasaba, abanye bathi baze bavula itshe, bavumba, bakhulume netshe, itshe nginesona nje. Itshe ngibona liyathandaza. Ngoba into enkulu usuke wesaba ukuthi uzokhuluma ngesono sakho. Babusisiwe bangcwele abantu abathi bethwele izono nemithwalo nakho konke okubasinda bakuvume bakushiye. Nikhona? Ukhuluma ngibuye ngisaba bazongivimba abantu bathi wena awukhulumi kahle. Thina ziyasehlula izona. Angifuni zinehlule abantwana benkosi. Mangikhuluma kanje ngiyatshala kini ukuthi nize ningisize noma sengiyiwa noma sengiwile. Nikhona? Yebo. Ngiyatshala, vumani ke ngitshale. Khona uzohamba nawe utshela abanye ukuthi indlela yasezulwini inje. Thixo umkholo Amen.
Nkosi, njengoba ngikhuluma kanjalo ngenxa yabantu abangayazi into ethelele, mangiyofika lapha yana bathi bafuna 50,000 ngoba sengiyilethile. Ngithi hayi bulalela ngoba buhlungu kabi lengane mayingalazi kubo ngoba iyophenduka ibe yiphala. Ngifuni ibe yiphala lengane ngoba izoba icala lami kuze kube phakade. Yes. Kathi khipha 20,000. Ngithi anginawo. Nansi imali enginawo. Ngikhipha 6,000. Kathi ayincane sifuna more. Nifuna malini? Sifuna 20. Sifuna 20. Akulutho lokho engikwenzayo ukuza kinina ngizithoba ngisho ukuthi ngila ngoba lengane le nayo ngokwayo yokwemukelwa kumuphi umndeni ngaleni emva kokuhamba kwethu. Niyazi ukuthi umuntu wemukelwa umndeni ngaleni umuntu kufanele ukuthi azambone uNkulunkulu ngoba ekhulele emndenini waqondiswa waze waqonda. Qonda kanjani umuntu la kambambele emnyekeni? Ngoba abantu besimame nabo abasho ukuthi ayikhona sikwazi ukubathi ingubo nawo ngaphandle komshado ngishade. Nikhona? Amen. Oh bazongizonda ba. Ningangisoni. Zondani uNkulunkulu hayi mina. Ngoba kuze kuvelela abantu njena awusebebizwa ngokuthiwa amaphara kungenxa yemizwa yethu esikwazi ukuyilalela kangcono kunoNkulunkulu. Nikhona abantwana? Akube lona lowo ayithinta ayiphenye amfuna uNkulunkulu. Nikhona? uNkulunkulu ufuna umfundo noma usuthandaza. Niyazi nje ukuthi kukhona umthandazo wakaSathane ongabusiswa uNkulunkulu. Niyakwazi lokho? Ukhona umthandazo. Ngisho intshumayelo le uma ungabekanga ungayikhumbuzanga imithetho ebantwini ushemba kakusisi leyo ntshumayelo. Nalowo mthandazo uthandazayo uvu sekulungile njalo ebusweni bukaNkulunkulu noma uzosho njalo akabeki inkulumo ezwakalayo. Phela ushembe bukhulu bantwana benkosi. Uma uya kuye kufanele uzithole uzilungise. Yes. Nasemthandazweni ngokunjalo Nkosi imina lona intandane kaBani ngingusibani ngikucela Nkosi yamakhosi phambi komso bakho ngicela ungikhumbule uma kukuhle ebusweni bakho Nkosi ngicela ungisindisele umndeni wami uyagula noma ngicela ungisindise mina ngiyagula noma Nkosi ngicela ungisize ukhiphe ububha endlini yami siyahlupheka ngolunye uhlobo. Abanye abantu bake bahlupheke besebenza bengavukela bonke abantu kodwa hayi hlupheke khona. Ngiyabayeka ke laba bantu. Abanye abantu abayiqalaza izinto emsamo ukuthi umsamo wami wena umi kanjani. Umi kanjani wena msamo wami njengoba ngihlupheka kanjena. Lithe isizwe nganginikeza unkosikazi wami imali kimi thenga ukudla adle phakathi nenyanga ngiyamuzwa safa indlala. Hawu mabane nafa indlala ngani yetisile angazi baba kanibani ba
ukuthi kwenzekeni, imali ayisekho ukuthi inyanga ayikakapheli njalo. Yazi yathi le ndoda lenkinga le ake ngiguquka, ake ngiyocela Msamo. Awu Msamo wami, siyafa indlala la kodwa ngiyasebenza. Pendula benganandaba laba abantu abadala babelothi hawu uyakhala wena, thina kade safa indlala. Ukhala namhlanje, thina kade safa indlala. Awusinakile thina, awazi noma siyadla lutho. Kanti uma uyindoda kufanele ukuthi uma ufika ekhaya ucele uma unobaba wakho, baba bengisacela izinyane noma uhambe uyothenga, ubuye baba nanti izinyane ngiyakhothama ebusweni bakho wena wakabani, ngicela ukuthi ngizicole noma ngifake isandla ukuze okhokho bami bangandisele intaba. Awukwazi lokho wena, suka izasa uye ekhaya uye egodi, uye ekhaya uye egodi. Awazi ukuthi khona abantu abadala abakubhekile. Nikhona madoda? Nongixolela mhlawumbe ngikhuluma ngapha, ngizwa ukuthi nami ukhona Umsamo kithi owakwangicikida ngelinye ilanga, wangiqwashisa. Nikhona bangcwele? Amen. Ithe insizwa ngihlulekile ukungena ezulwini, ifihliwe emasontweni amabili. Iyabuya le nsizwa ithi mfoka Magubane, uMagubane uthi hawu bani ngoba wena sikufihlile nje yini na? Ithi le nsizwa ngihlulekile ukungena ezulwini, isiphanda nje ngingenaso. Isiphanda wathi hawu kusho ukuthi alikho nhlobo engamashinga lelo zulu, ungehlula isiphanda. Kodwa sibalulekile ngalena ngoba okhokho lokhulukulwane bakho bathi uyasazi woza. Uma ungasazi hayi sana usibambezela ngayo yonke imikhuba le ekade ngasazi isemhlabeni, ngoba sesithathile manje sila isizozenza engcono. Hayi hamba. Nikhona abantwana benkosi? Amen. Imana efihliwe, bangcwele ngiyangithanda ukushaya ingoma kanje ngoba ukhona umfowethu uzwayo la owamlandeza yona. Mangishaya ingoma ngifuna abazwakale abantu ngibezwe khona ngizosinda. Umqalo wendlela wafika ngigqoke ijazi lami leblue elinesihambane esikhulu, wahleka insini wathi umntanami ngalelo zwi lakhe. Hey madoda, wathi hawu ngane yami sekaqokisa lento, uyazi lento ngeke ikusize lento. Ngaqala ngayibheka lento
lo baba lo zohawukela mina. Hey, uthi lento lengeke ikusize, uyawazi umdlalo weingane. Iyafana lento nomdlalo weingane. Ngoba awuyigibele khona manje. Wavele wayenza nje yakho nathi nansi igibele. Ngase ngigibele. Nganganganganga kwaphela ukwehlele sengiyithatha ngibuya nayo. Ngizoyibeka la, ngizophinda futhi ngithi ngqengqenga. Uthi usho ukuthini ke lo? Ile ngubo imethe njengalento. Adawu baba. Wangihlulela ngisaphila. Wasethi mina ingubo. Wanginika ingubo emhlophe. Ngangiqala ukubona ingubo enza la. Wavele nje. Wathi ngigqoka nayo le ngubo. Le ngubo la ngizangiqoke nakuyigqoka. Ngathi mangiphakamisa izandla kanjena ngithi ngifuna ukuyibamba lapha. Yavele ingenela yona emzimbeni kumina. Amen. Engawazi ukuthi wayesho ukuthini Shembe ma engikhomba phezulu kwamafu. Angikwazi ukuthi kwakusho ukuthini lokho. Ngihluleka nawo ukuchaza ngoba okunye kwesibili waphinde wangibonisa isihogo phansi. Esasivutha amalanga, hayi. Noma ngasha lamabhilidi ngeke abe nelanga belingaka yakhe. Ngiyanitshela impela. Hawu! Kanti sihle sithi kumnandi emhlabeni abantu bakithi bayafalana. Hawu Nkosi. Ngaqala ukumbiza inkosi ngathi hawu Nkosi. Abantu bakithi bayakhala na. Kodwa bayakhala nawe nje ukumi lapho nje umemlilweni ukuthi ngokugqokele ngubo. Awuzo ugqokele ngubo. Buka laba bantu. Mina ngibona nje izinto ezidlula seyiginqika lana. Uthi abantu laba abangayigqokanga le ngubo emhlophe. Ngeke bamelane naleli langa. Imana Nkosi. La sikhona kufuneka iqiniso la. Angazi ngizonze njani ngoba ngilenze. Nasemthandazweni njalo ngithi Nkosi ngisize. Ngifuna ukwenza iqiniso. Nomlomo wami ungakhuluma amanga ngisindize. Niyezwa abantwana beNkosi. Amen. Yikho ke lokhu ngike ngathi ungahumi mawuthandaza. Okungcono ungabeka izinto ezimbalwa ufuna zona ishaya. Hayi usuthi uthandazile. Hayi. Noma ungabeka amazwi ambalwa ushembe wezwi. Kodwa awabe qotho, awabe nomyalezo. Niyezwa? Amen. Injalo le. Siyabonga kaNgcwele. Hayi. Sothi ngiyakhuluma mhlambe ngiphazame. Kodwa kuyintshumayelo. Mina njengomshumayeli nginelungelo
lokuthi ngibaqashise abantu engihamba nabo. Uyazi lapha yakithi ngelinye ilanga sisebuhleni unkosikazi womfowethu umfowethu ke wayesewumshumayeli ngalelo. Uthi unkosikazi womfowethu weshezi ngiphuphe ukhishwe ezulwini wena. Uthi uthi bengilele isibonakalisweni ngakubona ukhishwe ezulwini. Hawu nkosikazi awuzwanga ukuthi ngenzeni? Kulikhulu amadoda. Uthi kuthiwa wena lo uyamkhomba ke lo Sinayi lo kamkhombayo. Uthi lo ubekuzwa ngesono sakhe ukuthi wasenzelani lesisono. Uthi lo akamzange angitshela umshumayeli ukuthi angosivuma lesisono. Bonke insimbi zabakhala. Nawe umshumayela umtshelanga ngani ukuthi isono esinje siyavunywa na? Waze waya enkosini uThixo ehamba nalomuntu. Inkosi nangu umuntu engimangalela ukuthi angimtshelanga ukuthi nokuthi uthi akavumanga. Kakade wawuyekelele. Inkosi angisazi ukuthi ngizothi mina ngaye kakwakwenze njani ngoba ngiyabatshela abantu. Nikhona bangcwele? Amen. Yayisithi inkosi wenzani wena? Washo izono akazenzile ezinkulu. Lathi uThixo inkosi ibusise thethelele izono zakho. Ube nenhlanhla sithethelele izono zakho. Ngoba izono zokubulala abantu sithatha kalula. Ngizwe enye insizwa ithi mina ubaba wathi oba ngiyona insizwa indoda mangazange ngibulale umuntu. Wewe bakithi singazedusi ingane zethu niyazi. Singazedusi nje ingane zethu. Umuntu akabulawa. Umuntu okaNkulunkulu. Nikhona abantwana benkosi. Ushanda kasisiza. Hawu wamthethelela. Inkosi yamthethelela. Uthi phela ukuba ngizange lento ivele la bengizohamba ngiye ekhaya unguquke manje wede engasayazi ukuthi ngiyoyivuma nini yona yothethelelwa yini ke kodwa. Nikhona abantwana benkosi? Amen. Ushemba kasiqoqa aqoqe nezinhliziyo zethu. Nikhona? Amen. Bantwana benkosi indlu yabangcwele ithwala. Nikhona? Amen. Ile ndlu yabangcwele ingathwali. Ngiyabona. Ngoba baningi manje sibaningi la kodwa mina ngisathi indlu yabangcwele ithwala. Ngikuthatha phi kona lokho? Ngikuthatha la ekutheni bekufanele abantu engizothi bagcwele yingoba uthe uShembe ethokoza ngabo. Manje ngenxa yokukhonza izwe ongifundele lapha ongifundele 237 ikapu lapho esihlabelele. Ngiyathanda mina ukukhonza. Inkosi yezulu. Inhliziyo yami ayivumi ukukhulula umphefumulo. Ngenze inkosi yami isiboshwa. Noma kubuhlungu njalo. Noma kubuhlungu kungavuki. Ukuze umoya ukhululwe. Ngosuku lwenkosi.
Jabula wena ongaboniyo. Jabula wena ongaboni. Umhlaba nengcebo yawo. Umhlaba nengcebo yawo. Vula amehlo omphefumulo. Avula amehlo omphefumulo kimi Nkosi. Abone ikhaya labangcwele. Abone ikhaya labangcwele. Khona alukho usizi. Khona alukho usizi. Kuphelile konke Kuphelile konke. Amanga nobuqili bonke. Oh, hey, amanga nobuqili bonke. Uqedwa ngomlilo. Uqedwa ngomlilo. Kuhle inyama yami ihlupheke. Kuhle inyama yami ihlupheke. Ukuze inhliziyo ikhumbule. Ukuze inhliziyo yami ikhumbule. Ubuthabulo ikhaya leli. Akulona ikhaya leli. Uyidokodo lomhambi. Idokodo lomhambi. Ikhaya elimi phakade likhona. Sinekhaya elimi phakade. Lifihliwe inkazimulo. Kodwa lifihle inkazimulo. Edlulayo nebolayo. Engadulisi umphefumulo. Nikona abantwana benkosi. Nami njalo. Ngisho njalo nami ngithi Nkosi, ngisize. Ngifuna imfihlakalo yakho la ukhona. Ukuze ngingayinaki yonke lento eyenzeka la emhlabeni. Ngoba yonke lento esiyenza la emhlabeni ayinako siyise embusweni kaNkulunkulu. Ngojabula ke nawe sihlobo sami mawezwile lamazwi wawathatha azokusindisa. Amen. Amen. Ngiphele ngithi ngomama fundisana amadodakazi. Fundisa amadodakazi. Akulungela ukugana. Yes. Shezi ayithembekile. Mama fundisa indodakazi yakho. Ngoba nawe baba fundisa indodana yakho. Uma umfuna umakoti omhle kwakho fundisa indodana yakho ibe yinhle nayo lapha la iyogana khona. Ajabule nje nomlingani wakho wathi awu umlingani wangiyalela kahle ingane yami yathatha umuntu okahle ophilayo. Ngoba nami ngiyathanda ukuba nomalokazana ophilayo. Kunento mantombazana ayakani ayishi abuyeleka ayakani abuyeleka awazi ukuthi awafuneki ekhaya. Futhi awazi amantombazane ukuthi intombazane yamisela ukugana. Igane iye lapha. Nikona abantwana. Ningangizoni. Ngiyashumayela abantwana benkosi. Isono sengane siyamfaka umzali esihogweni. Ngoba kuthiwa wena awuyifundisanga ingane yakho. Nikona abantwana benkosi. Asifundiseni ingane zethu. Uma kodwa ohluleka na upheka uphuthu akafuneki. Awumnaki wena. Lo muntu lo uyatamba umsuphekile. Afika ukudla alale phansi avuka esikoleni. Uyakhula njalo. Uyobuya ntambama wena usuphekile. Uyaphela unyaka iminyaka ehamba. Siyambona thina sifuna ukugana. Sikhulumele eduzane kanti sithatha umkhuba nje impela wapha uhlele emzinyawo phansi le ngathi kube siyakhuluma ngabe siyakhuluma awu ngake ngavelele hambe sheshelele akajahe ndawo umama kamtshela ukuthi hamba uqonde ngakaye emendweni umuntu ohambe sheshelele manje
enza kanje akalungi. Mayezwa ukuthi ulowa umuntu akaya kuya akanelisiwe. Hey Nkosi yami, la ekhaya kambe sinebhadi. Ingane yami singazibuya iphele emendweni. Sinebhadi nengane siyazi ukuthi ekhaya sinebhadi. Nomfana phela wazi lokho. Umama lokho ndawo isekabani yeke ingane yami angithi uyazi ukuthi imali vele ayivumi ukuhlala. Uthi umfana uyayihona imali ayibambe ngalesi sandla makathenga nje isiphelile. Yini yona leyo? Wathenga nje isiphelile bethenga kanjani yena? Ubephethe thatha imali yakho uyilahla phansi. Bakhonyeke phezukwayo abanye abafana. Bakhonye phezukwayo bashaya amadayisa ngayo. Ngoba katshelwanga siyazi. Mntanami inkonzo enhle nayo. Uma uyakosebenza, sebenza bekumali, fula ibhenki faka imali. Ngagcwala izwe lonke. Siyakuthuma. Nikhona bangcwele. Amen. Haya ngeke. Ngizwakele. Ungizwakalanga kuye. Nenkinga wenkosi. Usiyongena emthandazweni. Uthandaze. Utshela uNkulunkulu. Niyazi bangcwele. Makusuke kuze enkonzweni. Ngingathandi kube khona umuntu engizombonelela. Ngingathandi ngoba ngiyibona ngazi ukuthi la mazwi achithwa phansi nje. La mazwi anenani eliphezulu kakhulu. Atholakali noma ikanjani. Bakhona abangcwele. Ngiyabonga manje naku sekushaya upast 2. Nkosi kusise nikuzwileyo. Nkosi ibusise phakama kwabagcwele. That is